esihle enisenzile ukuba nizoba ingxenye yomndeni we-IFP. Siyabukela nani bafowethu nodadewethu nesinqumo enisenzile ukuthi kulesi sikhathi uma izwe lakithi lilungiselela ukuyokhethweni niphumele obani ukuthi nifuna ukuba ingxenye yeqembu eliyikhaya labantu baseNingizimu neAfrika, eliyiqembu eliyizwi labantu baseNingizimu neAfrika. Sivula izandla zethu sithi senisekhaya, uzani nawo wonke amava eninawo nizofaka kumnikelo, and asukunikhumbuza lutho okwesikhathi esedlule. Impilo ngesiqala kabusha namhlanje njengoba senifikile ekhaya bese kusuka umsebenzi-ke ubheka phambili. Ngicela ukuthi-ke sibamukele ngehlombe bonke labo comrade esizolumukela namhlanje. Siyabonga. Thank you so much, President, for those words of welcome. At this moment, I will allow my colleagues from the media to ask a few questions, not too many.